Naphila mntaka baba. Hawu siyaphila. Siyaphila Nkosi yami. Ubaba nesikhuluma naye? Inkosana uNgubane. Inkosana uNgubane. Khona lapha eMathafeni aseMandeni. Esemandeni. Ubaba sike simbone lapha na ey'ntweni zomabona kudani vele uyinazaletha vele. Hawu elikhulu. Elikhulu. Lokuqina. Inkosana yonyazi wezulu. Yonyazi lwezulu. Yebo. Ngiyangibona nasegebisini uphekezela insizwa yakho lapho uhamba nayo esuka ihlobile izovunula bese ngiyibuza ukuthi kazi baba wayohloba nini yena. Nkosi yami. Hayi kancane kancane. Baba umsebenzi owuthola kanjani lapha ngoba ngibona isizulu sakho sishaya esiqondile siqosheme ubunalo uthi nakinazaletha leli. Yebo. Hayi nje isikakhulukazi wona lo engimatasatasa ngawo kulamalanga. Yes. Ukuzalo ngicele kubaba unyazi lwezulu eGibisila ngonyaka odlule. Nkosi yami. Ngoba bengisebenzela kude kakhulu nasekhaya ngisegoli ngacela kubaba ukuthi baba ngicela uzosebenzela eduze nezingane zami nasekhaya baba ngasithola isibusiso ke uthe ungakapheli no 3 months nje ngisasekhona lapha kwesibaya hawu ngobe sewuhlatshwa umkhosi eThekwini ukuthi hayi isiyafuneka insizwa kwaNgubane baba umbomvu lapha na kwisibaya usathinta isibaya uNgubane ngapha futhi nangaleni okudlala futhi umlando sebukhosini bakwaNgubane angethi yini kwaqondana kangakwenze njani? No, it was a coincidence nje not ukuthi mhlasimpena kwaba nokwenzelela okukhona kwayiqondanela nje ukuthi yena ngenze inhlolo khono kwaba yimina engiphumelelayo ukudlala i-character le yomlingisi wobukhosi bakwaNgubane kanti nami vele ngingoka Ngubane. Soba kahle baba make siphinde sibuye ngapha kuzalo khona iphathi sake sabona kathi ngiqeda umshado senijabula lapho umuthi mmanqa owakwakho kwathini wawuthi umhlaba uzothini nkathi exa leya phathi le ukulingisa nje ungekho into esuke i-real kukhona ama-feelings akhona kusuke kuwukulingisa nje yonke ngoba noma ngibulala umuntu akusho ukuthi yena ukhathaza ngempela ukhathaza lapha nestory nje manje uyena lapha njengoba ngilapha nje ethempelini lakithi umfundisi uMathonsi ngusibonile nje wakwaNgubane so masho ithini injabulo yakho nami namhlanje ubaba univakashele ngapha ethempelini lemba sibona ngemvula njalo-ke nje izulu hleze lomisile kodwa njalo senamukela nemukeleni njalo nje siyazi ukuthi ubaba uma ezodlula la imvula kunjani sizobusiseka ngemvula uyozoyophela October sibusisekile ngemvula sobonana eJudeya amen siyabonga kakhulu siyabonga phila-ke mfundisi umfundisi bani sikhuluma naye Mathonsi umfundisi Mathonsi kuphi khona la kuthiwa yini igama lethempeli Ivonzela njani ithini injabulo namhlanje uJehova la always maye eJudeya udlula la ekhaya always my eJudeya nenza ngani yini nenza ngayo hayi ukulalela hawu bakithi mfundisi khona amazwi angawathanda la ekhaya sigijima asihambe kancane thapha ukuze sifike kuleli zinga kulona usheba kagijimela hey akechinyela ushembe bakithi ithini injabulo namhlanje bakithi lokukabheca namhlanje isikho sesihlanu unyazi lwezulu namhlanje kodwa Nkosi yami siyabonga mfundisi wami siphile kodwa eJudeya siba sekhona eJudeya sikhona siyabonga kakhulu mfundisi siyabonga Mshumayeli siyaphila bawo Mshumayeli bani ngikhuluma naye Mshumayeli Mhlongo khona number 2 Entuthuko number 2 ithini injabulo Nkosi yami bakithi eMandeni nakho ubaba ungena nemvula ukuthi angibiza ngazi ngenze njalo sola amaphiko okundiza sola amaphiko okundiza unyazi gcwele ithempeli gcwele ikhaya manje gcwele ikhaya emfundo sakhulu ubaba umfundisi sinaye la kwenziwa yini ubaba mayizodlula lapha imvula ine isibusiso uNkulunkulu esikhethekeni uNkulunkulu futhi bakithi Mshumayeli bani ngikhuluma naye Shumayeli Cele kuphi makhaya khona la eMandeni igama lesempeli Emzimhlophe Mshumayeli tshela mina yini ubaba ehleze edlula la ekhaya njalo makuthiwa uye eJudeya ehleze edlula la ekhaya ngoba siyamthanda sijabula masibona unyazi sobe siyacica vele nimoyizele nonyazi malibona abantu bala ekhaya vele nimoyizele kwanabo nezulu libona lijabule njengoba
unkosikazi walelizwe. Ngibona abantu ngiqhabe ngifakile eMnazaretha usho labantu masibuya ngokuzayo bazoba sebegqoke bonke. Already kwemanje sebengamaNazaretha kwemanje. Ngisho ngathi abasume manje baye emanzini bangasuka baye emanzini ngoba sebebona uNkulunkulu ophelele. Nkosi yami yini ngoba baba nje nihlangene nibumbene ngoba nenza lento phela ayikho into esingayenza ngaphandle kokuhlangana vele intungu ma gawule intungo makwadonsa olulodwa luyephuka kodwa mayihlanganise izinyanda intungo ngeke uyephuka ya usho ukuthi intungo mayihlangene mawuzama ukuyiphula ngeyiphuke ngoba nihlangene kodwa makwafika kwakhona nihlukanisayo kwanisa lolu thungo luyephuka nani kwakhona ongena phakathi kwenu nihlukanisa niyohlukana njengoba kunjena nje ngoba sihlangene nibumbene ngiyabonga kakhulu Makaya danke ba sesiyakhona besithembisa ukuthi besingenza umdedele ngabe sisadlile kodwa manje ngoba isikhathi sisho ukuthi asiqhubekele phambili ngicela uNkulunkulu konke kade nicela anemukelise wona. Nenze nibe munye. Amen. Luwakhe lokudla sasikhombe ngale.